senze njani ngisithwale nami sami isiphambano. Kusho ukuthi la kuleli vangeli kuyahlangatshezwana. Kusho ukuthi nami ngiyeza noNkulunkulu nawe uyeza namandla akhe, uJesu naye ngala uyangilwela. Futhi-ke kanti ungakhohlwa mzalwane, wena ubona le nkinga yakho obhekene nayo manje, kanti uJesu kumela kweyiningi ongayiboni. Khona umthakathi okuzonda kabi okufana ngabe kade wangcwatshwa, uJesu uhlezi elwa naye wena ukulele. Uzumele uJesu umile nangoku uyavika wenza ngayo yonke indlela ukuthi ungalimali la wena ungaboni khona. Manje wena ukhala ngaloko okuzwa manje, kodwa umhlubo obuzwa manje uncane kakhulu kunokufanele ngabe uyabuza uJesu. Nkosi yami, lokho kuzwa manje into engaka kunepe engabe uyayibona ukuthi ubhekene nepe engakanani. hey Nkosi yami, welcome. Wena ungayiboni. Hey Nkosi yami. Hey. Yazi mina bengifuna ukuthi ivangeli linamandla. Amen. Bengifuna ukusho njalo.